Kaphica bathandeni besaphila abazali ngoba balifulathela lelizwe lenkohlakalo. Ngiyokhihle sasogwadule lenomzali esethule ngingasana kumvuza. Njengoba ngempela sonto ngigijimisa amavuso kodwa umzali ulela kadlile. Bese belapha endaweni zokucima ukomi lokubegadlile lokugqeza ngokusobala emakhaleni nakanibadlile. Wakhuza wababazi umuntu omdala ebona omunye. Wathi kade khuza omunye ethenga ibhokisi kanokusho kodwa umzali esaphila kade ehluleka kumthengela ubhodisi okanye iphakeshana labhontshisi lokumkhohlisa. Mina ngifikela zinyembezi mengicabanga ukuthi omzipho olelela namhlanje ubulawanga ubude bendlela kodwa ubulawa izifo zendlala. Wamgwinya umhlabathi. Wamgwinya umhlabathi. Ngenkathi eqeda ncinci umnikazi wembokode nenhliziyo ekhaya izibozi. Uyalazi ibhokisi lenkedama elicutse emafutheni ezikonjane zezulu maqede kwasuthi izidithwane phansi emhlabathini. Namhlanje uyomukelisa umnikelo wenhlabathi esifubeni umzalo wabo lamathuba. Nangoke sekhala umthandeni bakithi Mkhuzeni uyazenzisa. Wenzela khona azocula kahle ezikambeni ezikafana. Lokho abakubambe kulela tende lemhlophe lo leyangu uyazana eniyibonayo lokho abakubiza ngama after tears. Lapha abakhona abahlangana khona ngegama lomufi ukuze bafeze inhloso zabo zokubi. Nami ngihlubuhlu bekhasini ngalenkondlo ngoba ninasenehlu. Wakhuza wababazi umuntu omdalisa kaza sempopomeni. Saphakamisa isandla sokunxele sathi mzukulu. Laba badayisa izithombe zamanga onontandabuka njengesakabuke. Mase befuna ukuthenga amehla abantu ngemali embolekiso. Ubusakhona nje laqhashi bezobatshela ukuthi interest intanta phezukweni. Nami ke sengimane ngiyahlwayela lolu gwadulele inhliziyo zethu. Ngoba nina nginokuthi nishintshe nizongishayela ithupha nithi yazi yamnandi. Hayi, bathi lapha ngikhipha isexwayiso ngithi bathandeni besaphila abazali ngoba balifulathela lelizwe. Unokhihle sasogwadule. Hayi, kanti nalele pensela bengibhala ngalo lapha ngelomsisi. Le pensela ngelomsisi libika usisi ngicela ukwehlela ngezansi yimo wakho nali icele ngezansi lithi ingoma yosisi.